Sanibona, phinde ngibingelele nje futhi namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje uJehova umdali wezomhlaba umhlengi wethu isithamba sezulu, ithemba lamathemba, umnini mandla wonke, ohlele isithekeni kophezulu wonke, ongcwele kaSomandla, owukhanya, oyithemba, oyinsindiso, oyinkazimulo, oyintshisekelo, omuhle njalo babaze kanjalo, oyise wenkosi yethu uJesu Kristu, osibonelela konke, asabele konke, asenzele konke, ngobungcwele bakhe nangamandla akhe nangensindiso nangenkazimulo yakhe, uhlezi njalo ebabazeka ngaso sonke isikhathi. So bantu bakaNkulunkulu, uhlezi kumnandi kwenkulu emangalisayo intokozo ukuthi sihlangane ngalezi zindaba ezinkulu kangaka, ngalezi zindaba ezimnandi kangaka, ngalezi zindaba ezisondla emphefumulweni, ngoba abantu baNkulunkulu sihlezi silamba kithi. Yabo nje ulambe enyameni, ulambe ekuseni udle ipharishi, ulambe ekuseni udle isinkwa, ulambe emini futhi uphinde udle futhi, ulambe ntambama uphinde udle futhi, nomphefumulo wakho ulamba kanjalo. Nawe udinga ukuthi unakekele, uvuke ekuseni ufunde izwi ukuthi namhlanje lithini izwi kaNkulunkulu, nasemini futhi uthole elinye izwi, nasemini uhlabelele, nasemini futhi wenze something ezokusondeza kuNkulunkulu. Ngaleyo ndlela uyadla uyondleke, usuthe kakhulu emphefumulweni wakho, bese wenza njani? Bese uyagcwala wengame umbuso kaNkulunkulu, wengame ukuqonda, wengame ukulangazelela okwasekhaya ezulwini ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu, uhlezi ukuthabisa ukuthi sihlangane ngalezi zindaba ezimnandi, uhlezi ukuthabisa ukuthi sisizane, siqondisane, silekelelane, sitshathane kukona konke, ngoba uNkulunkulu esibonelela konke ehlala ekhaya ezulwini uyathanda ukuthi sazi, siqonde, sizazi ukuthi sikuphi, sizazi ukuthi kwenzakalani, sizazi ukuthi kumele senzeni, singenzi ini, silangazelele kuphi, ngoba singabantu siphila esikhathini njengamanje, isikhathi sokulungisa, isikhathi sokuqaphela, isikhathi sokuzisiza, sizisize thina, ngoba akekho ozosiza njengamanje. Umhlaba wonakele njengamanje, ubutha bugcwele bandile emhlabeni njengamanje, amanyala agcwele, inkohliso igcwele, amadimoni aphumile, imimoya isabalele, konke okubi kuyenzeka, konke okubi kukhona already, kodwa uNkulunkulu ngoba usakhona, ngoba umoya wakhe usakhona, usasisiza njengamanje, usasibekezelela, usasabela konke okuhle. So ngibona abantu bakaNkulunkulu, isibonakalisa ngisendleleni, ngiyahamba nje namanye amantombazane, ngithi awangiphelezele khona lapho ngangiya khona komunye umuzi. Kwangazi ukuthi khona olahla ifoni, omunye wayicosha wathi uyayidayisa. Ngithi mina udayisa ifoni, uyicoshela ukuthi uyidayise, ukhetha imali ukudlula ifoni, ukhetha imali ukudlula into ebaluleke kangaka engakwenza ukuxhumana nomndeni wakho, engakwenza ukuthi utholakale noma yini, wena ukhetha imali. Ngazibona ngicosha ishumi, ngabona izinto eziningi ezahlukahlukene, kodwa abantu baNkulunkulu kumele sikwazi siqonde ukuthi ifoni noma ucingo le lube indlela yani yokuxhumana ngithi, lebe indlela yokuhlangana ngithi, lebe indlela yokuthi ukwazi ukuthola umuntu le, okuyiphi-ke njengamanje uma siyibuyisela spiritually, okuyindlela noma okukhuleka. Ukhuleka yona indlela esixhumana ngayo abantu baNkulunkulu noNkulunkulu, ukhuleka yona indlela esixhumana ngayo nomdali wezulu nomhlaba, ukhuleka yona indlela esixhumana ngayo nomenzi wethu osibekile lapha emhlabeni. Le ndaba ifana nomuntu ozothi ihambile mhlasimpe othola umsebenzi phesheya, okuyiyona into exhumana nengemuva lakhe nomndeni wakhe, ifoni ayikho. Uxhumana noma wakhe ifoni, uxhumana ifoni kuphela, kodwa athi mefika phambili avele alahlekelwe yilo, athi mefika phambili hlaba lilahle yena, athi mefika phambili kusuke inetwork, kusuke izinamba, kusuke konke, anaka izinto zangaphambili, anaka abantu angabazi ababona manje, anaka izinto ezahlukahlukene, kulahleke kanjalo. Noma azame olunye umzamo ukuze izohlezi nobudlelwane nomzali. Sikanjalo thina abantu baNkulunkulu, siyamdinga uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, siyamdinga umdali wezomhlaba, siyakudinga ukukhuluma naye, siyakudinga ukuxhumana naye, ngoba wazi yonke into futhi ubona yonke indawo, wazi ama-directions, azi abantu abangakusiza, azi futhi lapho uya khona, akubone futhi ukuthi okay uhamba la, usuyahamba la, yazi usuyahamba la, akubonelele, akusize, akulekelele. Kodwa thina abantu silahla into eyodwa, silahla ucingo, silahlele imali ezokuthengela into engeke izikusize ngalutho, ulahle ukuxhumana, ulahle ukukhuleka, ukulahlela ukuthi ngalesikhathi ngabe uyakhuleka ngaso 6 wena ubhizi mhlasimpe usemsebenzini, ngalesikhathi kumele akhuleka ngaso u12 wena ubhizi mhlasimpe azothi umuntu engisebenza overtime, ngisebenza whole night. Isikhathi sakho ngabe uyakhuleka, kodwa wena ukhethile ezinye izinto ezingeke zikusize ngalutho, ezingabalekanga, ezingekho umqoka. Kumele wazi futhi lapho uya khona, azi futhi ngoba uNkulunkulu ukubonelela konke, aphinde akubone konke ngaso sonke isikhathi. Ngakho-ke singabantu singalahla kanjani ucingo lokuxhumana naye uma sesidukile na?
singalahla kanjani? So siphela esikhathini lapho khona izingcingo zilahliwe kakhulu abazalwane, zilahliwe kakhulu abangcwele, zilahliwe kakhulu abantwana baNkulunkulu. Sebekushaya indiva kakhulu ukukhuleka. Xolise kakhulu ngalokho. Siphela esikhathini lapho khona abaningi sebelahlile kakhulu ukuxhumana nomdali wabo, sebelahlile kakhulu ukuxhumana nomenzi wabo, bephika nabadukisi balo mhlaba balesi sikhathi. Ngoba uma ufika endaweni ungayazi kulula ukuduka. Ngobani? Ngoba uzolalela lona ozokutshela lento akutshela yona ngoba vele awazi. Uzowazi ngani ukuthi fana noma mhlawumbe uhamba ubuza endleleni, uhamba ubuza ukuthi iteksi ukuthi iyimalini. Uma ungazi uzotshela lento ozotshelwa yona uzothatha yona ngithi mhlasimpe u20 rand iteksi, umuntu athi 30 rand uzomkholwa ngobani awazi. So abantu baNkulunkulu sebelahlile uNkulunkulu kakhulu, bamlahlile ebukhoneni bakhe, balahla imiyalelo yakhe, balahla ukukhuleka. Ngale nkathi ungakhuleki, ingale nkathi uNkulunkulu engaxhumani nawe engakwazisa izinto. So ngale nkathi ungazi uzothatha noma yini. That is why abantu abangazi, izingazi isho njalo nje incwadi kaHosea chapter 6 izingazi ziphika nezingazi. Tshela abantu ukuthi hayi njengoba unenkinga ukuthi nje hamba enyangeni ukuthi ngoba wazi uzoshona khona nawe. Njengoba unenkinga ukuthi nje hayi izinto into engakusiza ukuba no2 ngoba wazi uzoshona khona nawe kanti uyedwa. Umenzi konke uyedwa, umhlengi wethu uyedwa, osazela konke nosenzela konke, uJehova umdali wezulu nomhlaba kuphela. So uzongazi ukuthi yona into ekahle noma ekabi awubusazi ngoba vele awuyazi indawo bese uyaduka udukiseke uze uhlale ekudukeni ungazi kodwa nawe ukuthi usekudukeni. So bantu baNkulunkulu kuningi esibhekene nakho lapha emhlabeni, kuningi okubi okwenzakalayo ngaphezulu kwakho konke okudingayo ukuthi singabantu singamakholwa sikhumbule ukuthi sizeleni lapha emhlabeni. Sikhumbule incwadi kaIsaiah chapter 43 verse 21 uthi labo bantu engizenzele bona ukuthi bashumayele udumo lami. Sikhumbule ukuthi soshumayela, sikhumbule ukuthi kumele sixhumane nomdali wethu njalo, sikhumbule ukuthi kumele sikhuleke, kumele sizile, kumele senze intando yakhe ukuze sohlala njalo sebukhoneni bakhe. Sikhumbule ukuthi usithumeni, sikhumbule ukuthi kumele senzeni. Ngoba uyasho ezweni lakho ukuthi laba bantu kumele bashumayele udumo lakhe. Sihlalele ukwenza intando yakhe uNkulunkulu, ukushumela udumo lakhe ngazo zonke izindlela, simesabe, simkhonze. Isho njalo into incwadi eDuteronomy 10 verse 12 ukuthi manje-ke izolo uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe ngaphandle kokuba umthande, umkhonze, umesabe, ugcine imiyalelo yakhe engakuyala ngayo kube kuhle kuwe na. Ufuna simthande abantu baNkulunkulu, ufuna sigcine imiyalelo yakhe. Ngaleyo ndlela sizobe sizazi ukuthi sihlalele ukwenzani nokungenzi ini. Noma umdukisi esondela esho enye into uzokwazi ukuthi lalela mina ngizele lokho la emhlabeni. Noma umdukisi ezothi hayi hamba wenza ukuthi uzokwazi ukuthi cha mina ngiphila ngoJehova, mina ngilashwa nguye, mina ngisizwa nguye. Uzazele wena. Ngaleyo ndlela sizobe sizazi ukuthi sihlalele ukwenzani nokungenzi ini, ukuthi qha ngoba uKristu uthi konke sanqoba ngoyebo noqhabo. So konke usondeza uNkulunkulu kumele sithi yebo, konke kusihlele siqhelisa kuye sithi qhabo. Senze sibizele kona, sibuyele enkosini, sixhumane naye khona sizokhumbuka because sihamba silibala ngithi sifike la emhlabeni sabona izinto eziningi salibala ukuthi sizeleni. Asixhumane naye sikhuleke khona sizokhumbula njalo kulento le ngithi. Ngaleyo ndlela nakalumyalezo omfishane namuhla kufisa sihlezi sazi abantu baNkulunkulu ukuthi konke kulele kithi masingakulahla ukukhuleka, masingakulahla sikwenza into engelutho, masingakulahla ukuzila ukwedla, masingakulahla ukuxhumana nomdali wethu ngoba kubalekile kusemqoka. Kufana nomuntu ole kude umele sonke isikhathi azibuyisele kumzali wakhe, ngaso sonke isikhathi azisize yena ngoba akekho ozokusiza, ngoba kumsebenzi wakho, ngoba kumsebenzi wakho ukuthi uxhumane nengemuva lakho, kumsebenzi wakho ukuthi ukhalele ngemuva lakho, kumsebenzi wakho ngaso sonke isikhathi. So kulonke kulele kuthina ukugcina nokulahla okaNkulunkulu. Uma sigcina sothola umbuso wezulu, uma sikulahla sizolahlwa nathi. So izindaba zihlezi zimunandi, izindaba ezinhle bantu baNkulunkulu zombuso kaNkulunkulu ezithi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu usondele. Nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe ngoba ukufa kusondele kakhulu, nikhole ngokweqiniso kulesi sikhathi sokugcina esinzima kangaka njengamanje ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. So khulekani ningaphezi ngoba ngokukhuleka xhumana nezulu, ngokukhuleka ubuyele khona kaNkulunkulu. So masingakulahla, sikulahla kanjani ukuxhumana nomzali, sikulahla kanjani ukuxhumana nomdali wethu. Asibuyele enkosini sikhuleke, singasenjalo senze ithando kaNkulunkulu ngelihle igama likaJesu. Abantu siphathe, amen.
sabantu baNkulunkulu masingakhohlwa ukuthi uNkulunkulu esizonda isona, uNkulunkulu uyakuthanda ukungcwele. Asenzeni intando yakhe sisondele kuye siphele lapha mbosobantu. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona, TikTok uLihle Ithemba, Facebook uLihle Ithemba Mzobe, Instagram uLihle Ithemba Mwende with I Mzobe. Masihlale ebukhoneni baNkulunkulu senze intando yakhe. Andlulisele nakwabanye bathole uphilo nokuphilisa. Lihle igama Nkosi Jesu. Manje siyaphatha. Amen.